uKhuzani Mpungose noMcineka umhlelo wempucuzeko abakhuthaze uMakhanya odumeke lika Max enkundleni zokuxhumana ke ukuthi ke axolise ke kubaholi ke ikakhulukazi ke kuyisilo ke samabandla ke kanjalo ke naye ke ubaba ke uShembe uNyazi ke lwezulu naye ke lenkulumo ke uMax Makhanya ke ayichaza ke ngokugcwele ke ayiveza ukuthi ke ibe kanjani awuyizwele. Ngiyabonga kuyindlamlenze, ngiyabonga koMcineka amaqhawami wonke lawo ibona bangikhuthazile futhi esinqumweni vele engasithathayo ayibe clear ke leyo. Ngathatha isinqumo sokuxolisa kuyiSilo nakuNyazi lwezulu Shembe, and then uKhuzani benomcineka bangikhuthaza kuloso sinqumo leso. Njoba nje ngenza amavideo awu2 for 2 days okuxolisa isinqumo engayithathela sona leso, ngase ngikhuthazwa lokho kuthiwa ngesilungu encourage, ngakhuthazwa indlamlenze kanye nobaba uMcineka. Angiphakamisa ukubonga kakhulu ke kulamaqhawe angikhuthaze ukuthi ngiqhubeke ngenze into esile nento enhle yokuxolisa. Ibona ubunsizwa lobo ukuthi insizwa iyahlakaze ebese iyalungisa iyaqoqa, insizwa iyangcolisa bese iyaklina. Akubona ubunsizwa ukungaxolisi, akubona ubunsizwa ukungalaleli mawukhuzwa, akubona ubunsizwa ukungaliboni iphutha mangabe uboniswa. So indlamlenze nama Blue Nation bangibonisa iphutha lokuthuka iSilo nokuthuka uNyazi lwezulu Shembe. Ngalibona lolo phutha ngendlela engalenza ngayo, ngaphinda futhi ngalilungisa ngayo. Okushuthi ngalenza ku TikTok, ngalilungisa ku TikTok.